Thokozani-ke ngani zakwethu, uyanibingelela umkhulu wasemakhosini, uyanibingelela indaba elixoxa ngofakazi, uyanibingelela umoya ovunguza ukuthanda kwawo madoda amakhulu, uyanibingelela bomkhulu nogogo, ngiyanibingelela iy'ngane zakwethu, ngiyanibingelela iy'ngane zedlozi. Nginibingelela nje namhlanje nginiphathele iy'ndaba ezinhle nezimnandi. Nengizothanda ukuthi ngifuna ukunciphisa le ndaba ukuthi abantu bafuna ukukubiza uzongenisa idlozi. So nginento umuthi eze ngiwudiskhavele, engifuna ukuthi awuthi ngiwudiskhavile ngutsheliwe nje idlozi, yabo ngiwudiskhavile ngedlozi langitshela. Ngizofuna ukuthi abantu besondele nganeno, umuntu aphathe imali yakhe kuphela. Hhayi, uzawuyiphatha nje impela, uzawuyikhipha le mali futhi uma ngikunikeza lo muthi wami, bese uthathe iyalo, uthathe imbuzi, uzongenisa amathongo, uhlanze umsamo. Mina will only give you instructions. Uma uzongisusa la ekhaya ufune ngiyoku-instruct-a usegcekeni, lokho kuzokukhosta more money than ukusuka la nomuthi. Nginibingelela nonke-ke amagumbini omhlaba ogoli, eGauteng, kuphi kuphi la nikhona ngani zakwethu. Ungasondeli nje futhi uma uy'tshela ukuthi uzofika nento eshibhile noma uzofica i-price iphansi. Uma i-price isasephansi noma uzofuna okushibhile, cha ngani zakwethu, ngoba ninjalo ave lihlupha. Nifike nifune sishibhise ama-price, kodwa uma sesiphansi laphana singenamali sibukeka sihluphekile, bese futhi wena futhi uthi hhayi le nyanga ihluphekile noma le sangoma sihluphekile, sinjani njani, kanti wena ongakwazi ukusaphotha umuntu wakini omnyama. Kodwa-ke uye kwabanye obabona beney'mali bebiza benjani njani, ekugcineni uma sebexakeka ukuthi banisebenze. Ngoba phela kuyaxaka ukwazi ukuthi uwumuntu ungahlolela abantu bewu-100 ngosuku ekhaya. Cha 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 cha, akukwazi nje nhlobo, akwenzeki lokho. La ey'ngane zakwethu noma wona basebenza nje ukubelapha kudinga isikhathi. So-ke ngilala ngikhona ey'ngane zakwethu, ukungenisa amathongo nokuklina umsamo, nginekhubalo, amakhubalo la. Kunemali yakhona, i-price yakhona uzawufika la komkhulu makhosi uzoyithatha, bese-ke ngikunikeza i-instructions ukuthi hamba ufike wenze ukuthi nokuthi nokuthi, kodwa uyafakwa entweni ebhakedeni njengegobongo, uphehle. Funa uthole amanzi, la manzi it's either azokhiwa emfuleni noma amanzi emvula uma likade linile, akhiwe ingane encane engakothombi. Make sure lokhu ukuthi uyakwenza, engakothombi ingane. Angazi-ke uma ngabe ingekho, kusho ukuthi uyozama ngandlela thizeni. Uma ufikile noma ufika la umkhulu wasemakhosini, ufike ukhanyise bese siyakutshela ukuthi yenza ini nani nani. Ngoba ngiyazi bakhona abazobuza. Bese-ke ulanda imbuzi yakho ozongenisa ngawo phela abantu abadala, nozohlanza umsamo. Sezakutshela ukuthi-ke lo muthi uzowenza kanje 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 kanje. Ufike ukhulume nabo uma usufakile kula manzi lowo muthi, ngoba ngizobe ngikunikeze ezinye iy'trakisha kuqala, ngoba uvane nje umuntu uma ngabe uzohlanza umsamo bese uyangena nje kanjalo kungcolile. Kuyikhombo thizeni, ngithi ikhombo ukuzoku-understand-a ngoba uyilokhuzana kulesi sikhathi samanje. Sondela nje kumina, usondele nje futhi uma ngabe bewazi ukuthi kulo nyaka osekuhluphile, wahlupha indaba yedlozi, ukuthi hhayi idlozi kuthiwa umsamo ungcolile, kuthiwa kunjani njani, fanele singenise idala kabusha, manje ubuka ukuthi imali izoba nkulu. Yebo, akubizi kangako uma ngingekho mina eduze. Hawu, kanti mkhulu kubiza malini? Kubiza malini mkhulu? 2.5 wakho. Kodwa uma kuzosuka kusuke mina nami la,
sekuyenye imali leyo ngoba usungikhipha la kumina egcekeni. Okunye-ke nokuningi ingane zawethu, hhayi, sondelani nganeno, inamba kusaseyiyo kamkhulu wasemakhosini 072 887 1995. Mkhulu wasemakhosini indaba exoxwa ngofakazi, YouTube, Facebook, page kwa-TikTok, nakuwebsite yami uzoyithola nje ibhalwe mkhulu wasemakhosini, ibhalwe Bhekani Tshakala. Kunjalo nje, kusasenjalo namanje. Ayixhumane-ke ngane zawethu, uthatha ucingo lwakho nje ukuthi uhlabe uma ukude, ngizokuposela ngikunikeze wena nje ukuthi ulethe imali yami. Kodwa I'll appreciate umuntu ukuthi asondele kuwena osukwazi ukuthi awunamali. Sikutshele kahle ukuthi qala wenzeni. Sikubhekele kahle nasemsamo wakho uma usondele kuba kuhle. Uma usondele la eduze. Ngoba uma ukude yonke into uzohlola efonini. 500 akufani nokuzohlola esigodlweni. Kuyimali ethe ukuba phansi nyana. Bazokwazi-ke abahlolela la ekhaya. Wena kwakho ukuthi wazi musula ukuthi uhlolwa ngamalini kulesi sigodlo sala ekhaya. Kodwa efonini nje uma ukude Nkosi yami unqanda ukuhamba, ayisho ukuthi uzokhipha nje lo 2.5 uphinde ukhiphe 500 futhi ukuthi sikuhlolele ukuthi kahle kahle uma sesikuposela kukho yini okuzodingeka okuzoba extra mhlasimbe nokuzodingeka kuphela sifanele sibheke isimiso sekhaya lakho nakho konke okusuke kudingakala. Yebo-ke, yebo ngimile nje lapho ngilokhu ngigalelekile. Ngigaleleka kancane abantu babonile laphana ivideo noma short video ebhale itasi lenhlahla itasi ukuthi umuntu nje uvikeleke ey'theni. Uma unqena ukuthi wenze njalo kuleyo lokhuzana, ikhona isimo sokuthi sikwenzele ngabe okusaphonjwana noma okusabhodlelana. But kushiyana amandla, kushiyana iy'mali zakho. Usondele nje kumkhulu wasemakhosini onganqeni. Usondele nje kumkhulu wasemakhosini onganqeni. Thokozani ngane zawethu. Sikhona. Yimi engikushiyayo. Ningakhohlwa okunye ngane zawethu, ningakhohlwa isihloko bengikhulume ngaso sezimpawu zedlozi elingcolile. Ila uzobona khona ngempela ukuthi uyasidinga lo muthi umkhulu wasemakhosini akhuluma ngawo. Uyadinga ngoba lento engikhuluma ngayo kule sihloko, hayi, shosho nginegaranti ukuthi iy'nhlahla uzoyibona zivuleka. Ukugana uzokubona kuvuleka, uzobona yonke nje into esuke izoba umhlahla ngoba lo muthi uwusebenzisa 7 days. Niwusebenzise nonke ekhaya. Khuleka njengoba kuzoba uDisemba-ke, kungaba yinto eniyenzayo leyo. Niyenze niqede. Nisahlangene kusasendawonye. Umkhulu wasemakhosini indaba elixoxwa ngofakazi. Umoya lo vunguza ukuthanda kwawo. Sasekhona ngisagalelekile kusawuba njalo nanini. Siyathokoza-ke. Amen. Wakho nje ukuthi ungithinte enambeni 072 887 1995. Ukushone kuma-website ami. Please don't forget ukungixhasa nalaphana ku-online store yami ewa-Shopify. Kodwa-ke nisazobona some adverts. Thokozani, amen.